Mina gcwalela wena. Gcwalela. Ngizokuchazela. Chazela. Ha sana. Ha. Asa usamucheri masamfasa lapho. Ucheri azi bese inkawuza boy. Eh. Eh. Kaza. Ya Gcwalela. inkawuza ndoda. Inkawuza ngitshela ndoda inkawuza. Gcwalela mamela. Ngiyakutshela. Mamela. Eh. Ntwana, ntwana mara ngiyibona necheri yakho ntwana. Ngithole nini ntwana? Ntwana emva kwayizolo. Eish, ah, uzitholele umstar. Ayisho enye inkampini. Yo, mina ndoda ndoda eish, yo yonqabula nini? Ntwana nje kusasa nje. Kusasa ntwana. Eish. Yabo? Ngishutha la ntwana. Ngiyanibona ntwana ngiyakutshela nje. Simnandi maye sesikhipha mnandi. Izwa ke, faka igold. Hamba nakho. Ngikucela isigaxa ke. Yini sisi? Wakhuluma kangathi siyahamba sematribini or kuyoliwa yini? Akuliwa sesi. Izolo busuku vele kuyena. Ngibe nephupho vele ukuthi ubonkosi uyoshayiswa imoto sesi. Ngaba nephupho ukuthi ubonkosi uyoshayiswa imoto. Manje kumele senze something fast fast. Sisi kumele senze isitayela ukuthi phela masiyomyekela omunye umntana uyo. Yena ke kumele manje umama Kenny uyazi ukuthi usho u Akazi ngithi khumula. Yethazini, asithembe lento ngibizelene ngingikhethe futhi. Sexolisa, sexolisa, sibonani ntwana. Into edala ngakugcolela ethi manje into bengifuna uyenza ufuna nje mina nasihlukane nje. Mina manje ngithethwe yabo. Igama lakho nolithando. Nickname uMakolita yabo. Avela ngithekhe. Kodwa mara Mina nje nakodwa la baba. Bekungenafoni ndoda. Esi sabalanda labafana. Sabalanda ntwana ntwana sabalanda sobatrapa so. And bonke lesikhathi bonke ubona isibhoke singekho. Hayi ntwana mina bengingekho. Wayebongekho. Abemgqiza ekhaya ngosha amateki wami phela. Akekho umuntu ojeza njengobo. Eh ntwana wayisho njalo. Bowukhona isikhathi abona isiboko singekho. Eh isiboko. Sesi ngicela ungitshele ukuthi ubhasile na noma kwenze njani? Ngabe uyazi ukuthi ngibhase kanjani. Haya. Ngisho ke mina like umntwana wena ufunda uyaphasa ngisho. Yini loyo sisi ngithi abazali bami bayaziqhenya ngayo. Mina sasa ngisho phela sebangithengele iPhone njengoba bengifuna ngisho. Bungithengela yona nangiyojudisa ungakwazi. Akucelile sisi ba ayi. Sengiyasho nje. No like angaceli ngoba yayiseba. Mara kufana nathi siphasile ke na. Sesi maybe sesiyobona ugrade 10. Yeah, ngeke siqhubeke ngemfundo yethu like. Yes, singashiyi education. Like mina ngiyobona ugrade like. Mina thena ngisho ngiyazazi vele. And like angishiyi education class ngoba inkinga le Angisho ngiyazi. Haya, ring. I know ukuthi ngashiyela like ike wayi-problem like lapho. Yes. Ntwana enye wabhiliva into engayithuka lapho lesikhathi ubaba baleka. Eh ntwana. Ntwana ngigcine nini kubo ngoba mina ngisambona these times. Ungathola uhambe nesibhoko. Oh. Hayi ntwana ngisojika lapha kuluka. Afeli. Nje manje wena ubonkosi ngigcine nini? Yo mina ubaba dala ngamgcina nje ngigcine kudala nje sekudalanyana nje manje. Phela sesibathi ubonkosi ulahlekile naye akasaziwe ukuthi ukuphi. Namanga bathi ulahleke nini? Ulahleke emva kwezolo. Ngazi nge-22. Ya nge-22 sesibathi ulahlekile lapho emva kwezolo. Anele! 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 Hleka lo. Indawo cha. Ethini? Uqala. Badlala enye igame yokudlala amantombazane. Ayeye. Asinacoma ne. Ngibhekisise kahle uyangazi mina vele abantwana bangapha bancane like I'm too enough ngifuna ababhuti baba ayibona yisho. Ngiyakutshela. Yeah. Inhle kancane. Yeah. Yabo le muntu enzeni into kubo kubo. Singamthola nje yami. Bana, simenza. Mshanye mbulale. Yazi, sihlale mina zithinja. Hayi singambheka manje be. Manje. Kekazini sithwase nje yami. Yo, girl maruo buyahlangeza umfana and umnganami. Girl mara uma ucabanga abo bahle bazomkhona marubobo. Eyi mara guess asingabi negative, asithembe ukuthi bazomkhona. Mara sho ukuthi phela bele babe ne-energy ngoba because ubobo uyagijima shem. Sho ukuthi bazofela khona ke. Ngiyakutshela. Nje. Nje. Mina ka gcina wenze njani ngale foni? Antwana ngigcinele abafana bambalekele bangishiyile yabo. Antwana kube ngibizile Antwana kube singabambile. Ah, this week ntwana kumele sibathole. Ya Antwana kumele sibabambe this week. Ale foni nje sayifuna le foni. Ndoda. Yama mina ngiyokugeza nje tu. Explosion Antwana. Ya, yabo ngibasha njani sinamihla. Antwana yona yakuzwisa inkulu. Abashana bangiblasa ngale bhola la belinamataka. Antwana. Angapha nalapha endlini mangisibhanisa izingane. Nge-oil cabanga. Izandla zona. Subabambe Antwana labafana laba Antwana. This week vele kumele sibabambe sibatrap masiqeda ukubatrap sababamba sibabuza le foni. Baba bayithengise komunye ubaba. Sahamba siya kulo baba sithathe le foni. Baba kwakhe kunenja. Ngicabanga nje. Mina ndaba nenja Antwana sifuna le foni thina.